Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda okubingelelayo, dlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu ngokusinika usuku lwanamhlanje ukuba siphinde futhi sihlangane. Siyambonga kakhulu. Namhlanje-ke ntambama silinde othisha baka Sunday School. Sine workshop ka Sunday School namhlanje nangosuku lwakusasa. Uthisha omkhulu wabo-ke usefikile. Umama uMpontshana uMasibiya usekhona, usefikile. Ufike before 12 emini. Sibalindile-ke inhlelo zikhona ziqala ngo-6 ntambama nangosuku lwakusasa futhi izinhlelo ziyaqhubeka. Kodwa nje siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngike ngangabaza ukunenzela inkonzo namhlanje ngoba ngicabanga ukuthi mhlambe nizothola le ezoba khona ntambama ngoba kukhona inkonzo ezoba khona ntambama bangicelile ngayo. Kodwa-ke ngase ngibona ukuthi hayi anginenzele le yasemini. uNkulunkulu evuma nizoyithola neyantambama, angazi. Khumbula-ke ngesonto sizobe sikhona le eKeysdrift ngokugcina uNkulunkulu. Ngeweekend elandelayo sikuphikambe. Sinemvuselelo enquthu. Sinevuselelo enquthu umhla ka-10 nangomhla ka-11. Umhla ka-10 umgqibelo nangomhla ka-11. Bese kuthi-ke ngomgqibelo olandela lapho sisentabankulu e-Eastern Cape, sisentabankulu e-Eastern Cape. Siyambonga kuNkulunkulu. Intabankulu ngomgqibelo bese kuthi-ke ngesonto sise-Willow Fontaine. Kusho ukuthi-ke leyo weekend sithi sisenquthu kulezayo bese kulandela lapho sisentabankulu nase-Willow Fontaine. Hayi izwi lenkosi lithi asisebenze kusesemini ngoba kuyeza ukuhlwa. Ngiyafisa kuyisifiso sami ukuthi uma ngifa ngibe ngisebenzile. Uma ngifa ngibe ngikhiphe konke lokhu uNkulunkulu akubeke kumina uze ngingabi necala kwelizayo nawe futhi ungazilanduleli. Ngikwenza lokhu ngenxa yakho. Kuyawukhandla kakhulu umzimba wami ngiyezwa angikho right kulezi insuku, kodwa-ke kugcineni isosha lifele emsebenzini walo. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Namhlanje-ke sizofunda sithi ukuhluka kancane ngoba ngifuna ukuqwashisa. Yazi angithandi nesihogweni. Angithandi niye esihogweni. Angithandi nesihogweni. Ngifisa ukukhuluma ngokulalela ngoba abantu basekhaya lezwi abafuni ukulalela. Anifuni ukulalela bafowethu. Angazi mina ngizonithini. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ongipha inhliziyo enkulu nende yokunibekezelela, kodwa anifuni ukulalela. Ngifuna-ke nizwe ukuthi ukulalela, umuntu ongalaleli ufana ncamishi nomuntu ohamba izangoma nohamba inyanga. Umuntu nje ongalaleli ufana nomuntu ohamba izangoma nohamba inyanga. Ngiyacela ukuthi-ke ngiguqe ngikhuleke kulelo nothi nje simcela uNkulunkulu wethu abe nathi ngomoya wakho ingcwele. uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu nomusa, ngiyakhuleka ngiyacela ube kanye nathi manje. Khuluma izwi lakho phakathi kwethu licacise ukuze singazitholi sesihogweni ngesono esingasinakile sesithatha ngokuthi sincane. Ngiyacela ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Ngimnikeza udumo lomfanele lungu lwakhe. Bazalwane, ngifisa ukukhuluma ngokulalela. Ngacela ngathi ngiyacela ukuthi umuntu uma efuna usuku lombhabhadiso abhale nosuku lokuvuma izono engimnikeze lona. Anithandi ukwenza. Kufanele umuntu ngize ngimkhumbuze. Ngacela ngathi abantu angafakazi kabili ngeviki elilodwa. Ake sidedelane. Hayi khona akuzwakali khona baze balethe ubufakazi obubili ngosuku olulodwa. Angazi ngempela ukuthi kwenziwa yini lokho.
umuntu alethe ubufakazi obu-2 ngosuku olulodwa. Ngiyacela webazalwane, ake silaleleni, nizothi senilizwe lonke iqiniso nakuphila ubungcwele ngokuhluleka ukulalela bese uyosha esihogweni. Uyosha nje esihogweni, uyosha ney'phingi ney'feba, bathakatha babulale ngoba uzange ulalele. Sikhulume ngama-emoji. Wonke umuntu ongena la uyithola imeseji yesibili, imeseji yama-emoji. Abantu abafuni ukulalela. Abanye nje bethi bengena nje bebe bengihloma ama-emoji. Ebonga nje ukuthi ungenile, umeseji yakhe ine-emoji. Hawu, lo muntu ngoba ngiqede kumthumelela nje, ayinamanga abhokile ekhaya lezwi, athumela umuntu i-voice note engaphezu ka-3 minutes. Mangithi ayikwenziwa lokho athi kade ngingazi, mase ngithi ngani i-voice note yokuqala le wayitholayo ngene. Ngiyaxolisa kodwa useqamba amanga. Lezi zona esithi zincane. Angiphathi abantu bama-emoji ave bephika ukuthi bawafakile, as if i-system inamanga mayithi ufake i-emoji. Musufika ezulwini uthola ukuthi i-emoji uyifakile, kusukani kuwe ngokuthi uxolise nje uthi ngiyaxolisa, uxolise bese ucela iy'ngane zakho uma ukuthi usukhulile awukho kude WhatsApp zikusize uyikhiphe, ngoba ngeke ukusize ukuthi uxolise bese ungayikhiphi. Ngisuke ngicela ukuthi uniyikhiphe. Unomakhelwane, abakwazi omakhelwane ukungakusiza uyikhiphe i-emoji. Ake sifunde ukulalela, ukulalela. Uyalahla umuntu esihogweni ngenxa yokungalaleli. uSawuli waphelela ubukhosi ngenxa yokungalaleli. Asifunde uSamuel wokuqala chapter 15. Samuel wokuqala chapter 15. Soqala ukufunda ku verse 22. uSamuel wathi, uSamuel ekhuluma nobani? noSawule inkosi. uSawule walahlekelwa ubukhosi. Ngithe uSamuel ngiyaxolisa. uSawule walahlekelwa ubukhosi ngenxa yokungalaleli. uSamuel umprofeti. Uthi uSamuel verse 22 wa 1 Samuel chapter 15. uJehova uyenamela yini iminikelo yokushiswa nemihlatshelo njengalokho enamela ukulalelwa kwezwi lakhe na? Bheka, ukulalela kuhle kunomhlatshelo, nokuqaphela kuhle kunamanoni ezinqama. Lisho ukuthini lelizwi? Asisanikeli thina, sahlabi sihlabela uJehova, kodwa sesiyanikela, sikhipha okweshumi, sinikela, senza izinto eziningi. Uma silithatha ngesikhathi sanamhlanje, uNkulunkulu uyenamela yini umnikelo wakho kunokulalelwa kwezwi lakhe na? uNkulunkulu uyanamela yini ukhipha kwakho kweshumi kodwa ungalilaleli izwi lakhe? Ukhipha kwakho kweshumi akukwenzi uhluke kwabanye abantu. Ukhipha kwakho kweshumi akukwenzi uthumela ivoice note engaphezulu ka-3 minutes. Ukhipha kwakho kweshumi akukwenzi ufakaze njalo. Ukhipha kwakho kweshumi akukwenzi ube ngcono kunabanye abazalwane ekhaya lezwi, kodwa kukwenza ube umntwana kaNkulunkulu ogcina izwi lakhe. Kodwa manje uma uzoligcina lelo lokunikela kweshumi neminye iminikelo kodwa ubusungalilaleli imithetho ebekiwe, akukusizi lokho. Uthi uSamuel umprofeti kuSawuli, uJehova uyenamela yini iminikelo yokushiswa nemihlatshelo njengalokho enamela ukulalelwa kwezwi likaJehova na? Bheka, ukulalela kuhle kunemihlatshelo, nokuqaphela kuhle kunamanoni ezinqama. Qaphela izinto ezikhulunyiwe ekhaya lezwi. Qaphela izinto okuthiwe singazenzi. Khona abanenkani abathumela ama-voice note nangempela sonto kushiwo kuthiwa ama-voice note asiwathumeli Friday, Saturday and Sunday. Bakhona abantu abafakwe ekuseni ngoLwesihlanu ekhaya lezwi. Labo ngiyawalalela ama-voice note abo ngoba basuke bengazi. Ngithumela ngoLwesine ntambama into ekhumbuza ukuthi asiwathumela ama-voice note. Bese ngifaka abantu ngoLwesihlanu noma ngoMgqibelo
bayawathumela, ngiyawalalela lawo ngoba ngiyazi ukuthi abazi. Kodwa ngeweekend elandelayo angisakwazi ukuyilalela ngoba useyazi uLwesine selumfice esegroupini, uLwesine lumfice esekhaya lezwi, wawuthola umyalezo wokuthi asithumele ama-voice note ngempela sonto. Ngakho-ke ngiyacela bazalwane silalele, kuzosisiza ukulalela. Uma phela uyifakile i-emoji ngephutha, funda ukuxolisa. Kukhona abangaxolisi. Angazi noma indlela akhuliswe ngayo ekhaya umuntu akazi ukuthi kuyaxoliswa. Ukuxolisa ukucela intethelelo ngesono sakho. Ngeke phela ungene ezulwini ungazange uxolise. Mhlawumbe uyithatha kancane lento. Ngeke ungene ezulwini ungazange uxolise. Xolisa mntaka baba, zithobe uthi ngiyaxolisa. Nami mangilenzile iphutha ngiyaxolisa la kunina. Baningi bawufakazi balokho, ngiyaxolisa. Akusukulutho ngokuxolisa. Kodwa uNkulunkulu uyakugeza ngegazi lakhe ngoba wenze njani? Ucele uxolo. Khona abantu abavele babhala ama-VN amade uthi mawusumtshelile ayayidlulele nje uselethe emfushane noma kuduba ngabe sayiletha. Angazi mina songena kuliphi izulu. Lezi zona ezincane, impungushe ezincane eziqeda isivini. Uzizwa akusathandazeki, akusakhulekeki, usuhlulwe umkhosi kanti uhlulwe into ewubala, ukuxolisa mase kuthiwe wonile ekhaya lezwi. uNkulunkulu uyathanda ukulalelwa. Uthi uverse 23 ngokuba ukwambuka kunjengesono sokubhula, ukwambuka. Ungalaleli kukumbuka ngoba ukhona ekhaya lezwi kodwa usafuna ukulalela umbukile. Kuthiwa kufana nesono sokubhula. Nenkani ifana nokukhonza izithombe namatherafu. Uma unenkani ukhuzwa ufana nomuntu okhonza amadlozi, khonza izithombe. Awuhlukene nomuntu ohlabela amadlozi ngoba unenkani. Yeka inkani, phenduka, ufunda ukuthoba. Ekhaya lezwi siyafana, siyalingana sonke. Akekho omkhulu kunomunye. uNkulunkulu wangitshena lokho mina. Ngesikhathi ngisanda ukuliqala ekhaya lezwi nganitshela ukuthi ngisanda ukuliqala wayethi mayithi umuntu baba Sibande ngijahile ngicela ungiphuthumise ngimpentshise. Kuvele kukhuluma izwi elikhulu kimi kodwa liziwa yimi ngedwa. Lithi abantu phambi kwami nginguJehova bayafana. Wena ubafanisa ngani ukhethelana abantu? Onjani lo ngena phambi kwabanye kulayini? Angisakwenzi. Akekho umuntu ofakwa kulayini. Akekho umuntu ojaha ukukhuluma nami akhulume nami, sonke sibamba ulayini. Sonke sibamba ulayini. Silinikeziwe sonke ilungelo lokukhuluma ungeqi ku3 minutes kwi-voice note eyodwa, hayi amabili. Maye mabili siyasihlanganisa isikhathi. Bese siseqa ku3 minutes angisezowalalela omabili. Abanye abakwazi ukucisha. Uthanda bakufundise WhatsApp. Omunye uthumela amabili kungenhloso. Ufike wenza iyodwa yeqa. Wayicisha la ukuthi delete for me, not delete for everyone. Yacisha kuye kuphela. Wayesethumele enye yesibili akangeqa ku3 minutes. Mina kimi afike abamabili kanti uyidelethile yena yokuqala. Kodwa ngikwazi ukuthi uyidelethile. Bacele bakufundise ungenze delete for me, delete for everyone. Ibisiyacisha nakumina bese wenze enyeke. Sinikezana ithiphu kwamanje awulaleli kanti wena ubungaboni ukuthi awulaleli. Verse 23 ngokuba ukwambuka kunjengesono sokubhula nenkani ifana nokukhonza izithombe namatherafu. Athi uSamuel ngokuba ulahlile izwi likaJehova naye ukulahlile wena ukuba ungabusaba inkosi. Ubheke nje waphelela ubukhosi uSawuli ngenxa yokungamlaleli uNkulunkulu. Nathi buzosiphelela ubukhosi bokungena ezulwini, ubukhosi bokuhlonishwa izingelosi ngoba singaphezulu kweingelosi ngenxa nje yokungalaleli. Ake sifunde ukulalela
Mhlambe nibonile ke namhlanje ubufakazi ufike bungenye indlela. Ngikhulumile izolo ngithinta indaba ubufakazi ukuthi igroup ilala ikhona ngenxa yabantu abafakazayo. Asikwazi ukubuvala ubufakazi. Kodwa ke uNkulunkulu ungisizile mangithandaza ngayithola indlela yokwenza ubufakazi buqoqeke bungabonakali ukuthi bude. Yebo bakhona abazokwazi ukubona angiphiki kodwa nje sekuyiblock eyodwa ephuma lapha ya ku-YouTube. So ubufakazi sebuqoqene khona usuzozilalela khona uma ufuna ukuzilalela kodwa kusezukuba ama-voice note amaningi. Ngoba njalo ngizama yona lento ukuthi abantu beneni balethile bangabaleki. So uNkulunkulu ngiphele loqhinga sisazoqhubeka ngalo ke sibone ukuthi kwenzakalani. So ubufakazi ke ukuze bungene bonke obosuku ngicabanga ukuthi ngaphandle makushintshile sobona kuzongena ekseni ubufakazi bangayizolo ngoba kufuneka ukuthi sebungene bonke. Kodwa abantu abaletha ubufakazi late ake ngithi nje mhlambe kusukela ngo4 kuya le seku late wama messages maningi koze kushaye ngakusasa ngingakafiki mhlambe kulawo ma voice note abuzungena. Ubufakazi nje obufike late sekuyobonakala ngeviki elilandelayo uma kuukuthi bekuolesine lelo langa. Kodwa lobufakazi bangayizolo sesizobukhipha njalo ngakusasa sebuqoqene bonke baba iblock eyodwa ukuze mhlamba abantu bengawaboni lama-VN amaningi abathi abaqedela amadata. Ngizamela thina sonke nama ngithanda abantu baphume yathanda igroup isikhule nawe usebenzile ulanda lo muntu. Ngizamela nawe ukuthi noba usebenzile ulanda lo muntu akasuphuma phela kalula. So ke siyambonga ke uNkulunkulu kakhulu kodwa ngiyanicela nilalele, ngiyacela nje nilalele. Namanje usamele lo mthetho musufakaza phela kabili ngosuku, musufakaza kabili ngeviki. Mawufakaze kuleli viki dedela abanye ufakaze ngeviki elizayo. Uma isimo siphoqa sizogcina usufakaza kuleli viki weqise lodwa uphinde ufakaze kwelinye. Kodwa sikakafiki ke lapho. Fakaza kanye ngeviki thembeka. Ngiyacela nje bazalwane. Sengizamile ukuzobuqoqa ubufakazi ngalendlela esiqoqa ngayo. uNkulunkulu uzosisiza ngiyamethemba ngicela sibambisane. Abantu abayeke ukubhuka ngeVN. Ngicela umuntu mayibhuka abhale phansi. Ngoba njengoba kuyi-weekend nje mawuthumela iVN mina ngilaleli kanti mhlawumbe uyabhuka. Ngiyazi ke lento iba umoya sengikhulume kaningi. Ngiyacela sekuqala omunye umoya wabantu okubhukela ukufaka abantu ekhaya lezwi ngevoice note. Singabafaka abantu ekhaya lezwi ngevoice note ngiyacela. Ngoba manje nginika inkinga la ngisebenza khona anginamaphepha. Anginawo amaphepha ukuthi mawusho inamba ngevoice note ngibhale same time. Kungibiza ufuna ngihlehle futhi ngifuna iphepha kuqala ngifuna ipeni ngibhale inamba. Anginayo angikwazi ukupruvela ukuthi wena wrong noma yimina mhlambe mina ngilaleleka ngayibhala wrong uma umuntu engasangene kuWhatsApp. Wena kanti uyisho kahle. Noma mhlambe wena uyisho kabi kodwa usayiboni ngoba ufuna ukulalela iVN yonke. Ngiyacela ama-particulars omuntu ayabhalwa awakhulunywa. Ngiyacela. Ubhukhela ukuvuma izono, uletha umuntu, ubhukhela ukubhabhadiswa noma yini ngicela sibhale. Nefoni yakho ngeke ikuhluphi lokho igcwala. Uthanda ama-voice note nje ugcwalisa ifoni yakho. Ngiyathemba ukuthi lokho esesikhulumile kuzosiza kakhulu ukugcina ikhaya lethu, ikhaya lezwi lisesimweni esifanele. Ngizoyibeka le voice note noma le nkonzo, ngiyibize ngenkonzo ngoba izohamba ihambe mhlambe ngiphinde ngiyifake ngangibona ukuthi sekukhona okonakalayo isisize isikhumbuze ukuthi yini ekhulunyiwe kwathiwani ngomhla ka2 kuAugust 2024. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu ikhaya lezwi likhulile ngendlela emangalisayo. Ngithe ngizoke ngiqhube ngamafigures. Yilokhu ngithi singaphezulu ka7,000.
ngifuna ukuvuka sengivuka nefige emnandi. Nina lethana abantu, baletheni bazalwane. Sengizamile nami ukuthi ubufakazi buqoqwe ngendlela obuqoqeke ngayo. Sibonga umfundisi uJali eGoli okuyena osiqoqela kahle lobu bufakazi. Ngikuthumela, ngeke ngithi zonke izinsuku kodwa ngikuthumela ekseni kakhulu, bese buqoqa bufake ku-YouTube, bese ngithumelela lokho akufake ku-YouTube, bese ngibuya ngiyanifakela-ke sekuqoqekile. Soke sizame kanjalo sibone. Siyamkholwa uNkulunkulu uzosisiza ngoba sonke injongo yethu ukuthi abantu enibalethile bahlale, nani nifuna abantu enibalethile bahlale. So injongo yethu sonke iyodwa iyafana, akekho othandayo. Khulumani ngama-emoji kubantu abengenayo, nibachazele ngama-emoji, bazi ukuthi awasetshenziswa. Bayeke nje ukungibingelela ngama-emoji beqeda ukuthola umthetho wama-emoji. Khombisa konke abantu abanaki. Ukunganaki nokungaqapheli uNkulunkulu akakufuni. Angiphinde-ke ngifunde leli izwi bese ngiyathandaza. uSamuel oqala chapter 15 verse 22 no-23. uSamuel ethunywe uNkulunkulu kuSawuli. uSawuli engalilalelanga izwi likaNkulunkulu. Uthi-ke uSamuel ekhuluma amazwi awathunyiwe ngumprofeti, uJehova uyenamela yini iminikelo yokushiswa nemhlatshelo njengalokho enamela ukulalelwa kwezwi lakhe na? Bheka, ukulalela kuhle kunomhlatshelo, nokuqaphela kuhle kunamanoni ezinqama. Verse 23. Ngokuba ukwambuka kunjengesono sokubhula, nenkani ifana nokukhonza izithombe namatherafi. Ngokuba ulahlile izwi likaJehova, naye ukulahlile wena ukuba ungabe usaba inkosi. Kunjalo kungalaleli bazalwane. Mhlawumbe ake sivule nje ngidlule esibusisweni sokulalela, ngoba abanye abazi ukuthi ukulalela kunesibusiso esingakanani. uDeuteronomy 28 uverse 1 kuya kuverse 14 angizuwafunda onke, ngizofunda nje kancane la ngiholeleka khona bese ngiyathandaza. Ngiyaxolisa bengithe ngizoqeda lapha ngithandaze, kodwa uNkulunkulu uyakubeka ukuthi anginitshele ukuthi ukulalela kuhle ngani. Deuteronomy 28 isihloko sakhona sithi izibusiso neziqalekiso. Iziqalekiso ziqala kuverse 15. Uthi uverse 1, kuyakuthi uma ulalela nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho, uqaphela ukuyenza yonke imiyalo yakhe engikuyala ngayo namuhla, uJehova uNkulunkulu wakho akuphakamise phezu kwazo zonke izizwe zomhlaba. Zonke lezi zibusiso ziyakufika phezu kwakho zikufice uma ulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho. uNkulunkulu ufuna ulilalela izwi. Ukulalela-ke ukulizwa ulenze. Uthi-ke uzokuphakamisa, akuphakamisela ukuthi wenze izwi lakhe. Uthi izibusiso ziyokwehlela phezu kwakho, zehle ekhanda lezo. Athi zikufice, into ekuficayo enjani? Ekufica uzihambela ungayiboni, noma mhlawumbe uyabaleka ikujahe ikufice. Cabanga uzojahwa yibusiso, cabanga zehle phezu kwakho ngoba ulalela izwi likaNkulunkulu nje kuphela. Khumbula-ke le group akusiyona yami, uNkulunkulu wathi angiqale. Number 2, imithetho eshayiwe kule group angiwushayi umthetho ngingarifeyanga kuNkulunkulu noma engashongo yena. Khona ephuma kimi bese ngicela kuyena angivumele, khona ephuma kuye njengalo ka3 minutes nje wasuka kuye lo ka3 minutes. So-ke khona abalwa nawo, khona abamelene nawo, khona abalwa nami nabamelene nami. Ngiyadabuka ngoba u-Isaiah 54 verse 17, asikho isikhali esilolelwe mina esiyophumelela, nolimo olungivukela uzolwahlulela. Ngicela ungangivukeli, ngiyacela nje ungangivukeli, ngoba kuzoba buhlungu uma usuhlulela ulimi lwakho. Ngakho ithathe le group njengento kaNkulunkulu, ukuthatha ukukhuluma kwami njengokuvela kuNkulunkulu kuzokusiza lokho. Ulalele, uyeke ukulwa, uyeke ukugxeka ngoba ngeke kukusize. Ngakho-ke kuyakuthi uma ulalela nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho, uqaphela ukuyenza yonke imiyalo yakhe engikuyala ngayo namuhla, uJehova uNkulunkulu wakho akuphakamise phezu kwazo zonke izizwe zomhlaba. Zonke lezi zibusiso ziyakufika phezu kwakho, zikufice uma ulalela izwi likaJehova.
ngifuna ukugqomela kuverse 8. Uthi uverse 8 uJehova uyakuyala isibusiso sibe phezulu kwakho ezinqolobaneni zakho nakukho konke obeka isandla nakukho konke obeka kukho isandla sakho akubusise ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona. Awucabangi noma yini oyithinta ayibusiseke. Bayithinta abanye into engalungi kodwa mayisithinto wena ibusiseke ngenxa yento eyodwa nje ukulalela izwi likaNkulunkulu. Ngiyacela silalelaneni, ngiyacela. Lokho kubekiwe ukuthi sikwenze bese siyakwenza uzobusiswa. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungitsheleke indlebe yakho. Ngiyacela ukuguqa ngikhuleke uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni likaJesu ngiyakhuleka uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga uthando osithande ngalo. Siyabonga kakhulu ngakho konke usifundise khona namhlanje. Ungaqali imithetho yaleli khaya lezwi ekhona esebenzayo. Ngiyacela ke Nkosi ubasize abantwana bakho bapha amandla okulalela nokwenza. Basize Nkosi bazi ukuthi ekulaleleni nasekwenzeni kunesibusiso esivela kuwena. Sikunikeza udumo ke Nkosi uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Yiba nosuku oluhle, Baba uNzebande, usiyavalelisa. Uthi uJesu Kristu inkosi.